Uyabona mina umuntu osebenzayo akangimotivate ngisho ngathiwa unasiphi isikhundla emsebenzini, ngoba ngisuke ngithatha ngokuthi uncikile futhi usuke engaxoshwa noma inini. Ngakho-ke ngimotivate umuntu oyimele oyisebenza yena, kungakhathaliseki ukuthi wenza imali encane kangakanani. Kodwa bengiqala kulokhu ukumotivathwa umuntu osebenzayo. Kunensizwa akade ngifunda ngayo lapha ebizwa ngokuthiwa uSim Shabalala. Le nsizwa lena kuthiwa iyena nsizwa ehola okudlula sonke eSouth Africa. Kuthiwa le nsizwa lena ibhala u-32,200 ngosuku, ngenyanga ihola u-967,000, bese kuthi ngonyaka ihola u-11.6 million. Ngiyabuka ngithi mina, uyabona noma ngabe ukusebenza akumotivate, kodwa mawufunda isitori saleya nsizwa leyana ugcina umotivateka ngoba akucabangeki ukuthi khona umuntu ongathiwa uyasebenza uhola imali engaka. Umfo kaShabalala-ke lona-ke kuthiwa uyi-CEO lapha e-Standard Bank, kodwa nje udaba lwakhe impela hhayi luyamotivate. Ngike ngafunda impela ngalo, liyi-motivation. Uyena kuphela umuntu osebenzayo ongimotivathayo.